Insizwa, unenkamba beyibuza yengozi la phezulu eRasteni. Ngabe walinyazwa yini bafu? La kule ngozi le bhuti ngaba nenkinga yokuthi ngagwazwa ummese. Ekugwazeni kwami ummese, shuthi kuney'ntwana ekhaya ezayithunywa ugogo ikhadi. Yeah. Enikeza u-300 wathi ayiphuthume ziyothenga ikhadi alisekho. Hhayi zihambe-ke iy'ntwana eziwu-2 zasekhaya ey'ncane. Mey'hamba endleleni yazo, zibambeke inkunzi. Njengoba y'bambe inkunzi, zibanjwa abafana abawu-2 bamawele. Zibuya iy'ntwana y'buya ziyagijima y'zotshela ugogo ukuthi, hey, gogo nakhu siba nenkinga. Uwele sebesibambe inkunzi la. Basiphuca le mali osinika yona manje. Nali ikhadi. Asibazi safinyelela ekhadini. Ugogo akaxayo. Uthi uwele lapho uwele laba balaba ngaphesheya. Athi laba bafana abawu-2. Hhayi hamba uvuse uSibusiso ngale umtshele ukuthi, hey, nakhu phela senibanywe inkunzi hamba uyolanda le mali. Hhayi befika abafana bengivuse nami kade ngiyiphuzele kuno ngilele ekamereni lami. Hey Sibu, hey, nangu ugogo la ekubiza kuphuthume eDaningi. Mengifika eDaningi ngangitshela udaba ugogo ukuthi, hey Sibu, hey phuthuma uye la phezulu. La bafana sebephuce laba imali engango-300 sekhadi. Phuthuma. Nami ngisayidayela ubuthongo kusanebhabhalazana nje lo tshwala kade ngibuphuza. Hhayi nginyuke ngihamba nabo la bafana bobabili. Nginyuke mengifika phezulu shuthi ngibaqalaze kwenye indawo abanokuhlala kuyona nje abafethu kubhenywe kudlalwe u-snooker. Mengithi qala ngiyabuka, hawu naba la bafana. Methi ngiyabuka phansi, sekuthengiwe ikesi nebhodlela leSmirnoff neDash. Ukucasuka kwami lapho ngiyakubona nje angiphethe sikhali. Ngiyobashaya ngibasabe sebayingane. Ngifike ngithi mina umuphi la loya? Athi loya nangu mfowethu Sibu yilo. Ngimdonsela ngaphandle. Ngifike ngimshaya ngaphandle ngimshaye ngimkhuthuzeke. Ukwenzela ukubona ukuthi yini imalini esele kuyena. Ngimkhuthuza ngivuka namalini no-120 kuyena u-300. Ngibasele ngisho mina shuthi sebethenge leli kesi nebhodlela. Ngimgcobe ngibona ukuthi akusizi ukumshaya lo mfana. Angibuyele emuva ngiyotshela ugogo ukuthi nakhu engikutholile yabo. Sobona senze kanjani ngabo. Yabo. Ukuthena kwami nje mina ngitshela laba bafana ukuthi asihambeni bafethu ngithole lo 120. Ngezwe nje ngento ikhala ekhanda. Umuntu usho eqhamuka emva kwami. Ngitshela ukuthi angishaya ngequpha hayibo leyo nto. Methi ngiyaphendula hayi lolu hlangothi la right hayi alisasisebenzi futhi la vedanela lose sometime. Naba nabantu la eceleni abade beyibuka lento bayamemeza. Ummese ekhanda, salela ummese ekhanda. Methi ngiyawuthinta. Kungene wonke nje mfethu kusela isibambo nje kanje. Bize lo luya sihle bafethu angikhipha lo mmese. Angisakwazi ukuhamba lolu hlangothi nje lonke la vedanela disturbeka nje ngaleyo ndlela. Yabo. Langasebenza nje laduma. Ngihlale phansi ethi mina abangidonsa. Mebethi bawudonsa nginyuka nekhanda. Naye ngiyaba futhi. Akubuhlungu impela kodwa ngiyabona lento ngeke ize iphume. Yabo. Beqhamuke nabafethu abangaziyo khona lapho Dion. Bethe Sibu mfethu lo fana ukufaka wonke ummese ekhanda. Yothi sikusize mfethu zamuntu hayi. Bethi badonsa hayi uyangimuka ngiyabona ukuthi hayi la ngizolimala. Ngibatshela ukuthi bafethu ngicela ngiyeke. Into eningayenza nina nihambe niyobiza uHlola lapha ekhaya nimtshela ukuthi hey uSibu usegwazekile kanje. And then futhi akakwazi ukuhamba ngoba lolu hlangothi la right thintekile. Yabo. Bephuthuma impela gijime uSihla yobiza uHlo mamkhulu. Afike amtshela ukuthi mamkhulu hey uSibu uselimele kanje. Kodwa nayi imali ayitholile u-120. Lo mfana umshaye ngommese ekhanda wabaleka. Banyuka-ke nabo sebenyuka bahamba ngey'nyawo baphuthuma nawo mamkhulu. Befika nje sebengifica ngila ku-paving la kuhamba khona iy'moto. Yabo umgaqo omkhulu waseNanda lo. Awolo. Umamkhulu athi Sibu yini indaba kwenzakalani? Mamkhulu yazi ngithi lo mfana ngishaya ngequphe kanti ungigwaza ngommese. Uyawubona naye ekhanda. Uthi hawu ungene wonke kanje. Manje nenzenjani? Mina hawu mamkhulu awudonseki.
awudonseki angikwazi isho ukuhamba lesi sandla nje asisebenzi avala i-tax khona la enyuka eziyale phezulu ufuna ungisa esibhedlela imi tax angithatha ngifake phakathi sami sihamba nje endleleni angizwa inhlungu kodwa nje bethu uhlangothi lonke lona alivuma lisebenzi yabo sithe sifika nje eclinic mfethu kasi abantu shuthe bangithathele i-wheelchair bengifake phakathi bengihlalise phansi abantu bathuswa into esekhanda ukuthi hayibo lo muntu usaphila enommese ekhanda yabo indlela ababaza ngayo nami ngibabuka abanye babheka lento iyangongithusa nongishayisa ngovalo yabo bethathe bengifake kwelinye iwodi bethi mabe yangicheck-a kwi-scan ngeke mfethu wena uthi ngidluliselwa phambili ngeke sikwazi ukwenza lutho la kasi into esingayenza singakudluliselela e-Albert ngoba lento yakho ibucayi so sawukhipha kwenze mhlambe kube ukuthula kwakho mhlambe sithi awukhipha kwenzeke uhlanye yabo yonke lonto ngoba sekuphazamiseka uhlangothi olulodwa futhi kukhulu okungenzeka fikelwe inyembezi befone kanjalo befonela i-ambulance yale Albert Luthuli hayi na impela sihlale leyo few hours iqhamuka i-ambulance sihamba kumina nje mfethu akufiki lutho nje into efikayo engabe kuzoyenzakalani yabo kulezi zinto esebengitshele zona ukuthi mhlawumbe uphuma ngizofa ngizohlanya mhlambe ngase kwenzeke ngibe paralyzed for good yabo lona yabo ukuthi impilo iyama lapho ayisambe mesifika nje khona e-Albert bengifake lokhuzane newodini khona-ke la check-wa khona bekwazi ukuthi nakhona bekhiphe lo mmese bethi before sikwenze yonke lento sicela kuba nesivumelwano esisayinwayo sokuthi mekwenzeka ushona noma uhlanya yabo lonto nomndeni wakho wazi ngoba mhlambe ngenza futhi singawukhiphi susike usalele ekhanda ngendlela mhlambe sizobe sibona ngayo ngibatshela mina ngeke ngikwazi ukuhlala nento ekhanda bona ngiyawudinga uphumile ukuthi kuyowenzakalani angazi shuthe sekube sekusilele enkulunkulu hayi bese okay asami befike bengilalisa embhedeni nje ngibheke phezulu ngibuka le light lekhanya emhlophe yabo khanda lami nje lilengela nje la kwenye into like iwusinki like yobe nje ngibhekele phezulu qhamuka nenaliti nje sezongijova ethi lona-ke ilo uzokwenza ukuthi ungezwa inhlungu yabo amapheni mhlawumbe uyozuwezwe emva 4 hours yabo mina asisayikho inkinga awufaka awufake nje hani angijove ngagcina ngibuka i-light asho ukuthi kwakudawa kwami lokho adawa kanjalo la ngiphaphama khona ngiphaphama ngihleli i-wheelchair sengihleli nomunye uthayi ubhuti omncane wasekhaya hawu sula time umakhehlane ethi mfana bani sizwile indaba yakho mfethu saphuthuma zathi asizwela thina sibona sihamba kanjani ugogo lapha uyakhala mfana wami uthi into abamtshela yona akayizwa kahle mina ngithinte ekhanda ngibhandishile hayibo ngathi ngibhandishini ubhandishini sisaxoxa njalo qhamuka udokotela fast mayeqhamuka nje uphethe nje just a white paper yabo linamafu amancane amakhulu yabo lona athi usayikhumbula ukuthi uba igama ngithi sister ngisayikhumbula athi uyazi kwenzakaleni ngithi hayi ngiyazi sister konke nje ngisangakuchaza athi hayi ngathi akuphazamiseka ngalutho isandla lesi awusinyazisi ngithi sister isona-ke lesi sidume konje besihleli sithe nje la kumina yabo nonyawo lolu alisebenzi nje yabo ngumuntu nje obehlela i-wheelchair kusebenza lolu hlangothi la left athi yazi kwi-scan nayo into enzakalile shuthe lo mmese ungene wangena wathinta lo mthambo ngala kodwa awugashulanga
ungene uthinta ukuthi uyadumba yabo. Sizamile ukukhipha wona. Engikujabulelayo ukuthi uyakhuluma uyaphila futhi siyabona ukuthi hayi nengqondo i-right yabo. Ngithi mina ngiyabona sister athi hayi shuthe lento the more kwehlika lo mthambo ngendlela othinte ngayo indlela ozolulama ngayo shuthe nengalo yabo. Ngeke kube into ezoba nje faster izothatha yona leminyaka le yabo. Ngithi mina ngizokwenza njani sister athi hayi ngakini makukhona isibhedlela esikhona noma iklinikhi uhambe ubhalisa khona ukwazi ukuthi wenze ifizo khona into ezokwazi ukuthi ikululamisele isandla lesi nonyawo yabo. Ngathi hayi ngiyezwa sister bengibhalele phansi ifomu engizohamba nalo ngiya lapho ngasekhaya eklinikhi. Ngihamba nje sengihamba nge-wheelchair bengithathe sibuyele emuva ekhaya. Angilalanga shuthe khona yabo. Kwaba into eyenzeka ngoba sabuya nje intatha yabo leyo nto. Lento yenzeka kade past 4 yawo 5. Thina kubuya kwethu endleleni sabuya ngabo 2 yawo 3 kanje sesibuyele emuva ekhaya. Mesifika nje ekhaya tokuqala nje ngahlangabezwe inyembezi zagogo ehleli kusofa. Yathuka ukuthi away ayibonga Inkosi yaphila nabo. Uyalibona ibhandishe ekhanda. Yahlule nawe ukukhuluma nje futhi haya akhale futhi akhale ngibona seyazi lento inzima. Yabo nje bengihleli la angikwazi ukwenza lutho ngiyathumela. Izinto eziningi ngiyenzela ngiyagezwa. Yabo nje impilo nje yathi ukustarka mfethu. Kube khona umfethu ebengidlala naye ibhola ebekuthiwa ungane. Angithengela umhlabelo lo mfethu yabo. Athi lo mhlabelo lo uphuza netiye noma neparish nje. Wona ke ozokwenza ukuthi usheshe ukwazi ukululamisa isandla sinyakaza. Ngoba sinyakaza nje bengihleli kanje siyinto eyodwa nje nonyawo angikuzwa nje yabo. Hayi ngibonge kulo mfethu nje befile bezongivizitha ekhaya sengibuyile. Ngikukhume nje khona unjalo eqeda nginika ngithi kunikeza ugogo ongadala gogo kushuthi mengiphuza itiye kanjalo uzongifakela wona kanjalo. Yazi usuku ngikade ngiwuphuzile ngenzelwa iparish nangawo. Yazi kwaba khona umnyakazo abancane obakhona noma sasinganyakazi ukuthi kodwa sesikwazi lokho esiphama sithi yabo. Ngimtshela ugogo ukuthi yazi gogo khona umehluko engikuzwayo. Ugogo wayevedane angakhuluma akhala phela uyazi ngane yakhe i-right yabo. Lento ayemphatha kabo manje ukulimala kwami ngasuswa ngilele. Ngasuswa ngilele. Yabo. And then futhi ekhaya mina umfana omdala. Hambe nje insuku hayi ngicine nami sengikwazi ukusukuma kusofa ngiyochama yabo. Angisachami ebhakedeni yabo. Sengiyakwazi ukuphumela eminyango ngiyochama. Kuya ngokululamela kodwa into like mengithinta kanje angifili mfethu yabo. Angizwa lutho yabo ukuthi ngibambile noma yini noma ngifumbethe angizwa leyo nto. Kwathatha iminyaka ngihambeke ngiyokwenza le fizo le. Ifizo yathi ukuba nzimana ngoba ilimini uyimanje ayicontroleki. Uyimanje nje ayicontroleki. Ngiyibona futhi mncane ngisho kunale. Nasi nje isandla sisebenzayo lesi nje bethu sikanje. Ngokuthi phela nami umuntu ongeke lokho eyiyekelele. Ngihlale ngilokho ngizama ukusebenzisa yabo lonto ngisebenzisa ngaleyo ndlela odokotela bashuthi hayi uzame first usebenzise. Manje indaba yamawele nengalo yomthetho kwagcina uyasukumeleka kanjani indaba? Yasukumeleka indaba kodwa ababoshwanga nje on that days yabo. Yaphela nje lo nyaka loyo baboshwa sebeboshwa amanye ama case ngoba shuthi babe abantu abayi discorrupt nje eroundini babamba inkunzi. Bayibona leyo nto. Beshuthe begcine bebanjiwe.
abanjelwani amanye ama-case abo yabo. Mebebanjwa bayise police station eMtshebhini, mebefika khona shuthi kwathi mekuvuliwe amafayili hawu ekuvela uthi hayi bo labo bafana kade babefunakala uyabo. Ama-cases abo ngathi maningi impela yabo. Hhayi nami-ke ngiqhubeke futhi ngiyovuselela eyami phezu kwala abantu abavusa wabo yabo lona ukuthi nami ngomunye abangilimaza la bafana nje oyedwa wabo. Hhayi beyaboshwe-ke kanjalo ngithi ngezwe sekuphuma kuphepheni kuthiwa hhayi bagwetshiwe impela. Omunye uthathe u-12 years omunye wathatha u-15 yabo baboshiwe nje. Hawu ngithi hhayi bonke Nkosi ngoba kukhona okwenzakalile. Ngeke ngisakwazi nami ukubuyela emuva ngithi ngizobheka ngenze njani hhayi. Ekhaya-ke on that day mina ngisesibhedlela bahamba shuthi bayoshisa umuzi wabo la bafana. Lo muzi lo nje bewushisa umuzi wahulumeni nabo bebexhaswa uhulumeni abanabazali aba. Benza yonke le disco rap nje bayenzela kulo muzi lo abawakhele uhulumeni. Banosisi wabo omdala usisi wabo ohlala nendoda yakhe. Ufika ngoba nje ezobalethela lo kudla ngoba phela abantu bahulumeni shuthi kunemali ebebeyithola ngaleyo ndlebe kolonto befika kanjalo usisi wabo. Leyo ndlu-ke yagcina ishile shiswa abantu basekhaya-ke nabanye ababesebebona ukuthi le idleke lesey'gebengu yabo bayasibhidliza. Mfowethu Gatsheni Boya Benyathi, osixoxela indaba ebengayilindele. Mina ngiyabuka lapha nje ukuthi unengozi lapha phezulu lapha kuyi-dread la. Wona kwabanzima but ngoba ngisho ngithinta manje kuyafutha nje ukuthi bengumuntu obehlezi egundile mina bhuti wami. Bengumuntu ohlezi egundile. Muyibuka nje isuka la izofika la. Ngoba shuthi ngicabanga ukuthi babe sebevulela indawo ukuthi kwazi ukuthi bewukhiphe. Yabo ngoba ayona awukho phakathi. Hayi awukho. Ngahead ibhola nje ngitshengisa ukufuna ukubona there is nothing mhlampe engasingithikamezwe yabo leyo. Hayi kwaba right inkinga nje isandla nje sinje kanje. Ukwazile ukuthi uphinde ukwazi ukudlala ibhola emva kokuba ube nalento. Hayi ngikwazile vele-ke kahle kahle bhuti ngincele mina. Isandla sami nasi vese. Uthi into kanje lesi akusona nje isandla bengibhizi ngaso. Umbuzo wami ijule kangaka indaba ekhanda ikwazi imithambo ikwazi ukuthi izoconnecta nengalo nelokhu nonyaka. Futhi lolu hlangothi ngala liconnecte ngala. Lolu ngala liconnecte ngala. Isimanga umuntu. Phela sakhiwe ngenye indlela. Yanto angithusa ngoba ngangisengitshelwe izinto eziwu3 kuzona zo3 akukho kwenzeka mfisi. Yabo. Ekufeni ngidlulile angifanga ekuhlanyeni angihlanyanga ukudisturbeka noma disturbeka kodwa nothi like kwaba into ukuthi awusakwazi ukwenza lutho. Hayi. So mfowethu ake sibuye kusingaye lapha. Uma mhlawumbe ungasichazela mfowethu ukuthi umfoka bani lo ukhulele phi ufunde phi amabanga aphansi wafunda pha phakeme emva kwegama engaka izokuze ugcine manje ucisha ufa kwenza kanjani ukuthi uzowele idakamizweni sifuna usilandise nje uyibuyisele emumva esikoleni ukhulu from the school bethu bekade ngiqale e-primary ngiqale eNewlands kunesinye isikole nje besiseNewlands saMandiya mfethu bekade ngifunda kusona lesikole lesi bekuthiwa iHillgrove. Samandiya leso sikole ngafakwa i-time bengifunda khona nje from the start lo crash yawubani grade R grade 2 kanjalo. Bengihlala nobaba eNewlands shuthe ubaba bene stepmother umama mina angimazi angimazi washona nje ngisano 3 months ngiphila yabo kuliso ubaba nje shuthe mengifunda la kule sikole sihlala ne stepmother la
Yeah. Stepmother sithandana nobaba. Asitholani naso, uyayibona leyo nto. Kuba khona ungaboni ngasolinye nalo. Kunomunye usisi wami nje ehlala naye omdala kunami. Uzala umamkhulu ebekutshela ngayo ukuthi hayibo bahamba bayombiza kulesi gameko lesi sommese. Yeah. Shuthe sifunda khona eGrove sobabili, uphambili ngeclass, ngimlandela ngemuva. Sifunde lento stepmother shuthi ubaba njalo uhamba ekuseni ubuya ngabonana. Into ezenzeka kumina la mengibuya esikoleni ubaba akazazi ezenziwa stepmother, uyayibona leyo nto. Umuntu ozaziyo nangu lo sisi wami lo uSonto. Yabo nje mfethu bengitreat bad ngale ndlela yokuthi ngaze ngagcina nami sengicela ukuthi ngihambe, hayi ukuthi ngagcina sengicela ngoba kwakunzima ukutshela i-time ngoba mengilitshela ngibona ukuthi libone ngathi mhlampe ngiqamba amanga i-stepmother this and that. Yabo stepmother shuthi selinengane nalo i-time akhona, yabo. Wakhona shuthi uyi-first born kwisona i-stepmother. Hayi hlaleke lapho lokho ngibuye ngibaleka mina ngiyeThekwini mekwama-weekend ngiza la ugogo uhlula eBria wayesadayisa isiqatha kuleyo mnyaka, yabo. Yeah. Usane-A5 lapha endanga. Njengoba ngiya kugogo, ugogo yena umuntu engikwazi ukuphefumulela kuyena-ke. Ngifike ngimtshele gogo yabo njengoba ngila ngize angisandi. Uyasithengela yonke into usiphathisele kubaba nemali yokugibela. Kodwa nje kunezinto nje bese kuthola ukuthi kumina seziza sezonakele, yabo. Nangendlela futhi i-stepmother singitreat-a ngaso, asinginikezi le yampatho yomzali, yabo. Asingihlalisi phansi singibuze ngesikole kwenzakalani, yonke nje leyo nto. Yena nje into ayifunayo ukuthi ngigadele ingane yakhe aphume abe up and down. Nje mfethu yabo nje kuhlukumezeka lokho okuncane mfethu. Ngibona nje lento ingiphatha kabi lento gogo ngoba manje angikwazi hlala naloya muntu. Yangishaya kakhulu, yabo. Athi ugogo Sibusiso ngizozama ukutshela ubaba wakho, yabo. Ethi welcome ukuyithama lowo mzuzu liphuma emsebenzini. Lidlula ligogo lemekade libuya emsebenzini uma wakhe. Ngimtshela ugogo ungamtsheli ubaba izokwenza ngenye indlela. Yena nje akabhiliveli lento engisuke ngimtshela yona, yabo. Medakiwe kubaba beba nakho ukuxabana naso i-stepmother, yabo. Ukuxabana kwabo kuthiwa ukuthi babangani besi umuntu onobunukanyana nje mfethu, uyayibona leyo nto. Sinokuvilapha nje sinabo. Uma ungena e-bathroom ufica amaphunga ey'ngubo kade zasokwa, uyayibona nje mfethu. I-time ngoba alikwazi ukukhuluma likhuluma kahle mase lithe ukushaya, yabo. Yeah. Thola ukuthi-ke kuleyo suku ushayile. Uzomtshela ethi yazi wena Bonene ngiye ngithule ngibuke la ngishiya amabhuluku ami egcinela imali kanje ekhunta. Yini kanti wena oyenzayo le endlini? Shuthi nje wena ubhizi nale ngane yami kuthiwa uSibusiso nje ihlezi ikhala ngawe, yabo. Anitholani nje nayo yini ngani ngempela njengomzali, yabo. Ingane ngempela ngoba uyithatha phansi uyihlalise phansi ngikhuluma indaba zesikole nje kuqhubeka impilo. Kodwa nje ingane nje izibaleke yakugogo iy'tori ey'ningi ngizizwa ngoma ngawe, yabo. Yabo nje kuleyo nto ngawumuntu omubi-ke impela ukuthi lento isize yafika kugogo kusona i-stepmother, yabo. Singitheshe kanzima mfethu ngoba ngitshela ukuthi ebusuku shuthi ngakade kunokudla engikade ngikushiye ngakuthangi kuhlele efrijini. Ngangitshela lokho kudla kwakufanele ngikuchithe, kodwa kona kwakubeka ukuthi kufuna ngize ngikudle into eseyonakele mfethu. Ngikutshela ukuthi isipuni angingathi ngisifaka kwayibuyela khona, yabo. Nje siba nalawo ama-punishment nje mfethu esiba nawo, asinginikezi into eqondile, yabo. Hhayi mtshele ubaba uthi baba mina la ngiyahamba mfethu. Futhi ungathuki usuzwa kuthiwa ngiseThekwini, yabo. Hhayi ngempela hamba iy'nsuku le nto ngiyibona ukuthi yazi iyanyukela kunokuthi yehle, yabo.
Hayi bo step mother njalo kuyathandana nobaba sigcine sizele ingane yesibili u-Ayanda. Hhayi mina lapha ngikhululekile ngokomoya. Kufike umfana we-step mother efika naye ezoqedelela yini ukufunda. Shuthi emakhaya awazange ukuqhubeka nokufunda kahle yabo. Ubiziwe ubani? Isona i-step mother. Afike mfethu lo uFanazi naye-ke sesibathathu la bafana abawu-2 nale ntombazane uSonto nayingane eziwu-2 akhona no-Ayanda. Akhona usekhulile u-Ayanda usamncane. Ahlale uFanazi uyayibona lento udade ufana wakubo step mother uyayibona lento ukuthi yazi ngiyahlukumezeka la senti kodwa manje lento igcina imthinta nawe uFanazi phela sisobabili mengihlukumeza kufanele nalo agacelwe yabo leyo nto. Hey imtshele uFanazi mina Fanazi ngeke ngiyimele lento mina mfethu. Lento iyangiphazamisa ngisho emqondweni yabo. Kanti okokuqala mina umama ongizalayo ngempela ngimazi yabo leyo nto. Into engisuke ngiyenza la ngizothi ngiphume esikoleni ngingabuyi ngize la. Thatha ibhasi ngishonele eGogo eThekwini. Naye ugogo ngamtshela ukuthi ngibuyele eNanda mina ngeke ngisakwazi ukuyohlala lapha eMlenze. Ngempela ngitshela ukuthi kwakuLwesihlanu kade kwama-sports esikoleni. Sathi ngijwayele ukugibela noSonto ngamshiya ngalelo suku. Ngimshiya kephi esikoleni. Ibhasi yathi meyibuya irawunda nje kwakufanele ngishiye esitobhini saseNewlands erenki. Ngadlula mina nayo ngathi eThekwini ngagoqa. Ugogo usuke eseyazi mengifikile ukuthi shuthi kukhona inkinga ekhona mengifikele mathupha. Ngathi mengifika wathi hhayi ungabe usalokhu uchaza ohlosi engibatshelile ukuthi umuntu ongathi ufuna ukubuyela khona eNanda. Ungaze kuhle ngoba manje kulate nathi imali igibele uhambe khona. Ungiphathele nale mpuphu ne-rice unikeze uDlovu lapho umtshele ukuthi ngiphathise wena. Ngempela kube khona umuntu angihambisa naye ophuza isikhatha la uthenga isikhatha kuyena ugogo udayisa isikhatha uGavini yayibona leyo nto. Sihambe siye erenki nalo bhuti lo ufike angishiye ngibele itaxi ngibuyele eNanda. Mengifika nje ekhaya ngifike umamncane uMagcina kagogo uDuli. Mengifika ethi hayi bo uyindaba ugqoke uniform eyisathiwa uzowashela wena kuLwesihlanu. Uyasho umama esifika yena hhayi kumunca eNewlands hhayi step mother nitholani naso sekusele wona ukuthi nibambane ngezandla. Ngithi mina yazi mamncane ungayikhuluma lento ingiphatha kabi. Lento le ingidisturb-a ngisho emqondweni ngisho esikoleni ama-performance ami awahambi kahle yabo. Ngiyasala ngempela futhi hhayi indaba yokudlala. Bengicela nje ukuthi ngishintshe-ke ngibuyele ngizobhalisa ngala. Angisabuyeli eNewlands. Ubaba mengimtshela izinto uyamazi-ke nawe ubaba umuntu onjani akwazi ukukhuluma maybe uzakwazi ukukhuluma kahle mesethe ukushaya into eshisayo. Athi hhayi sekade sayizwa indaba yakho iphelile iminyaka phela yasizwa lento yakho ukuthi umuntu ngempela ongahleli kahle lapha. Kodwa yena lo kuboneni yini inkinga yakhe ney'ngane. Hhayi kulowo nyaka ngaphazamiseka ngoba ngisaqhubeka nokufunda yabo. We-time la abuyela le esikoleni la ngithathela i-remove selingithathela unyaka usuphelile. September nje. Ngiqale ngibhalise ngala kwaphoqa ukuthi angiqale ngibhalise unyaka sengiwuqala kahle yayibona leyo nto. Ngasala futhi lapho ngeklasi yayibona leyo nto. Ngiyofunda bani u-grade 2. Hhayi bangitholela-ke isikole esikhona lapha eNanda ekuthiwa ese-Sexile yabo singala ngasemtshebheni. Hhayi ngifunde khona kube right nje mfethu hhayi qhubeke nje impilo ngize ngifike ka-standard 5 khona yabo.
Stepmother ngiyezwa nje behleli ne-time ngale ukuthi hhayi asiyishayi ingane yabo. Nalo mfana wakhe lo mfana lo wakubo stepmother uyasho ukuthi Sibu ushaya umoya mfethu sekuyimina-ke engisenkingeni ngithwele umzimba le. Shuthi uwumuntu ohlukumezayo, hhayi ngoba ehlukumeza wena. Hhayi ngoba ehlukumeza, asho ukuthi uwumuntu onganampatho kahle kahle. Hhayi akanayo impatho. Unesandla mfethu ngale ndlela yokuthi ungathi ukushaya nje ukushayisa umfana yabo. Kuhambe-ke iminyaka kanjalo kuphoqa ukuthi phela mekwenziwa umsebenzi la ekhaya fanele afike nobaba, yabo leyo nto. Hhayi mefika nobaba yabo nje ekhaya-ke ngingafuna ukungamanga lelihle iqiniso bebengamthandathanda yabo. Kukhona leyo mphrithendwane ebikhona kodwa kuyahlekwa phela ngoba phela kufanele be-understand-e unkosikazi wobhuti wabo omdala yabo. Ubaba uyena omdala kulezi ngane zagogo yabo. Hhayi kuhlalwe kanjalo kuxoxwe yabo kube khona ukubuzana ukuthi hawu boneni ngempela wakwenzani uSibu ngempela uyakhala ngawe uyahlanya nje lo akafuni nje kube ingane etshelwayo ephathekayo uyayibona leyo. Bathohle hhayi siyezwa kodwa phela manje uyakhala ukuthi hhayi awukaze nje uthathe phansi umhlalise phansi umbuze nje ukuthi what is the date today nje namhlanje asesikoleni uy'hluphe nje ngaye yabo. Kuphela nje wena umgqilaza ukuthi akugadele ingane yakho awashe mina nje kuzothi sengiyapheka la kodwa yena ukhona uyayibona leyo nto. Le nto ingiluzisa ngisho kwezama-sports angisakwazi ukuyojima ngiyodlala mina yabo. Athi hhayi ngalokho ngidlala uSibu nje mfethu bese ehambela ngo-6 endlini yabuye ngo-5 ngo-8 sekubuya ubaba wakhe. Yini ezenze njalo? Yini ebimenza njalo ukuthi angahlali egcekeni yabo. Shuthi wena obunenkinga naye ngeke ingane nje ibingabedane ihambe ngo-6 ize ibuye ngo-8. Wena shuthi obunenkinga ohlulekayo ukuphatha ingane kahle ngendlela yabo. Kube khona umcika-ke lezi nkulumo aphumele eminyango akhale afuna uThami ngeke ngicela ukubuyela enye mina ngimelane noDuli noHlula bangimele nje kabi kabi yabo leyo nto. Mhlampe nje usahamba nje wawona umcimbi awakapheli yabo. Sewuyena ohamba phambili thathe nazi-ke iy'ngane zakhe lezo akhona noHanti ahambe tholukuthi ithami useyalishiya lolu suku abebezohamba ngalo akasahambi ngalo yayibona leyo nto. Okutshengisa ukuthi bewumuntu okuhlaza lo muntu yabo. Ugogo wakhe-ke uma wakhe nozala yena le stepmother uyakhala nangaye metshela ugogo ukuthi ibuhlaza leyo ngane uThami nje wakhetha umuntu o-wrong uhlaza cabanga usuke emakhaya naye yabo. Unalo mqondo shuthi walabantu basemakhaya yabo nje befika la eThekwini nje eyohlala le koNyulenzi ufikela kwenye indawo eyilokishi abengayazi yabo. Ukuphilwa ngenye indlela ukuthi ingane la uyayithatha uyifundise leyo few hours noma leyo 2 hours uyifundise nje just about the school ukuthi wenzakalani uyayibona leyo nto. Isingaphuma-ke ihambe iyodlala isiyiwashile futhi ne-uniform yesikole yonke leyo nto yabo. Yonke leyo nto wena nje hhayi angikayinaki ngaze ngakwazi ukuyithola kahle sengifike ekhaya-ke leyo zinto sengifundiswa ubani umamncane yabo. Yeah, manje le nto yesikole iy'dakamizwa kuze kugcine kukanjena kuphenduka kanjani yonke le nto ngoba ususendaweni e-right manje? Shuthe njengoba sengila ngisendaweni vese ebengikhulele kuyona eNanda kunabo abafethu engikhule nabo khona la. Kuhamba shuthe umuntu uma kuwolesihlanu eplanela ukuthi siphuze utshwala kanjalo uyayibona leyo nto. Le mali esiyiphathe ey'koleni shuthi siyayibeka kanjalo siyibekeleni uFriday uyayibona leyo nto. Kugcina nala esihlala khona sidlala khona i-snooker kuyabhenywa la abanye abantu bayishukela iy'nsango ogwayi uyayibona leyo nto. Ugcina wafetheka ngaleyo ndlela yani yokubona indlela umuntu obadizi nangawe uyayibona leyo nto. Shuthi umbona ukuthi ngathi uhaye nje ngenye indlela. Ngiqale-ke nami mina ngaqala nje ukubhema ugwayi ngokutshontsha ugwayi kababa
ngobaba bebhema iStevenson, Ayi. yabo. Lokhu hhayi uhlezi engithuma i-20. I-20 yakhe ihlala nje la kulokhuzana yakhe yombhede. Ngifike ngithathe iluzi, uyabona nawe ukuthi hhayi amaluzi akhe hhayi ngathi aya ngokushoda yabo. Kusawukuganga ngingakagxili, uyayibona lona. Ngigxile nje sengigxila sengisenanda. Enye ulenza bewuyikhiphela i-stress ngenxa yokuthi stepmother singiphethe kabi. Ngifike ngithathe ugwayi ngihambe ngiye ehlathini ngifike ngihlale phansi ngibheme ngicabanga ukuthi ngizowenzenjani indaba yalo muntu ngempela. I-solution yagcina ifikile ukuthi hhayi angihambe ngiye kugogo, yabo lona. Nakhona njengoba ngihamba sengivese sengiyabhema, yabo lona. Kodwa angibhemi lokhu ukuthi ngigxilile, ugwayi nje awubhema ngiwuqede, yabo. UStevenson sasi-strong-ke ngakuleya minyaka. Busishatha uphuli nje sikudakwe manje, yabo. Hhayi mengibuyela eNanda, eNanda indawo ebhizi ngotshwala too much, yabo. Abantu shuthi bayijabulisa ngayo utshwala mebe-right, yabo lona. Iy'ndawo nje mfethu abathanda yona uba-happy ngotshwala. Hhayi nami ngigcine sengikwazi ukuthi mina imali yami ngiyibekelele uma ifike ku-200 hhayi nami ngibe umuntu ngoLwesihlanu ngigcina ngithenga lo 2 court, yabo. Hhayi ukuthi nga-affect-thwa umuntu, mina ngazenzelanga ngokubona abantu ebenginokuphilisana nabo, yabo lona. Hhayi bathuka nabo ukuthi nangu uSibuphe lethenga i-Black Label, awusathengi i-drink namhlanje usukwazi ukuthenga i-drink, uyidlalele i-snooker ngaleyo ndlela ngoba i-snooker uyasithanda, ngibheje kanjalo. Hhayi ngithenga ubhiya, ngithenga u-2 course we-Castle ngihlale ngibeke lapha phansi ngidlale i-snooker. Hhayi yabo leyo nto igcine i-affect-eka kanjalo. Ngibhule uThuphuli la wensangu kulo mfezi naye mfethu. Ngicela ungizwisa lapho mfethu, yazi ngiyanibona amehlo enu avede anashintsha ngathi nizela nimile, ashabovu kephu. Hhayi ngishaya uThuphuli la, ngidawuna ngalo 2 court sekusele nje u-1 court phansi. Ngishaye nami, hhayi ngishaye, hhayi mese ngiyibuyisele ngibone ukuthi ngeke amehlo ami ahamba ngenye indlela. Ngathi ngiyazela nje ngila. Hhayi ngibuyisele insango ngathi hhayi bengiyabonga. The next day uMgqibelo kade kuLwesihlanu, yabo nje kuphunywa kanjani. Mengifika khona la kudlalwa khona i-snooker shuthi ugogo ekuseni benokungithuma engithume izinkwa zokuthi nje kushaywe i-breakfast yasekuseni noshukela into ey'kanjalo, yabo, ama-tidbits. Mengibuya lapho sengikwazile nami ubamba amathipanyana ekulawo izinto lezi woshintshwa, yabo lona. Mhlampe njengoba bengithume ngo-250, yabo. Ngibambe-ke lo 50 rand, mase ngibuyisela lo 30 rand uhleza, lokuthi nabona ukuthi ushintsho ubuyile kodwa izinto y'phelele. Mengibuyela phezulu la engidlala khona i-snooker ngoba nami indawo engiba busy kuyona nje ngokudlala. Hhayi lapha ngifike nami ngithenge lapha, ngithenge isilopu, siyimalini sasayishumi. Ngithenge isilopu, ngishuwe nami, ngithenge nogwayi ngihlale phansi. Angishukeli phambi kwala bantu ngoba abakangazi kahle ngibhema. Mengizobhema mina ngiyahamba nje kwenye indawo eyihlathana la phezulu eNanda, yabo. Ngiyohlala nje ngedwa buqama, yabo, ngisafihla. Ngifike ngishaye, yabo. Shuthi kunomngani wami enginokufunda naye kuthiwa uSaphi. USaphi uyayenza lento kanti mina bengifihlela ngazi ukuthi nawe uyabhema, yabo. Wathi ngelinye ilanga-ke siphume esikoleni angithathe athi asithi la phezulu ayisekhona. Hhayi mefika lapha afike akhipha insaka ephaketheni nogwayi no-orange. Athi hhayi bethe asenze la bethu nawe sengizwile kuthiwa hhayi uyabhema, yabo. Benginqene nje ulokhu ekutshela bengikufihlela Sibu. Nami bethu ngiyathuka mese kwazi wena lento bengiyenza ngedwa ngifihla. Usuyazi athi hhayi ayikho engayazi mina Sibu. La eNanda nje bethu abafethu abaningi hhayi abantu ngisho abaphuza utshwala. Kuba lo mfana sespezi mhlawumbe uyakwazi Sibu's Launch. Uzalo lo mfana ekuthiwa uSibu. Sihlale-ke sibheme lapho siphume sesihayile sesihamba sicula ngalezi ngoma lezi hip hop, wakhalishasi, yabo.
Fike ekhaya kamnandi ngiwasha ishethi ngibabuze ukuthi akukho abakudingayo mhlawumbe abangithuma wona emshebhini ngisacabanga ukuyodlala nami yabo njengey'ngane zonke. Umamncane benongivala lesi sikhathi athi hhayi namhlanje ze-schooling day kuyafundwa baba akhanjwa yabo leyona. Gcine nami sengingasalokhe ngibuza lento ukuthi ayikho eniyifunayo ngoba iyona ndlela abuye angibambe ngayo ukuthi sengifuna ukuhamba yabo. Hhayi sengivedane nginyenye nje ngithi phume ngiye phezulu fike ngihlale lapha ngithenge insango sishuka sibheme. Hhayi ugogo-ke uyashesha ukuyibona uyayazi ingane ayizalayo uyena muntu wokuqala owangibamba ukuthi hhayi seyabhema lo. Zingozi izalukazi? Hheyi ziyingozi wangibona ngihleli kusofa but hhayi sibo sudla lo gwayi okuhlaza bani wami. Ngathi hhayi gogo angakawi nje lo gwayi. Ugwayi hhayi gogo angiwuthinti yabo njengokuhlonipha umzali yabo lona. Athi ngeke uze ungitshele mina wangisho ubaba wakho mina sengimbona ebhema yabo nje wena udlala ugwayi okuhlaza wena. Ngeke nje uze ungitshele ubanjwe iwona nje yabo nje bulokhu uthi awusuthanga usuthile impela nje ukuthi nje ile nsango oyidlayo. Gogo hhayi angiyibhemi insango mina gogo yabo lokho ngiphika nje mfethu. Lapha lento sekugcinwa yithi mina onendlu ekhaya. Abafowethu mebefika sesikoleni bafikele endlini yami. Sitashe ngale mva kwendlu isemva kwendlu indawo yami. Sishisa ugwayi kanjalo sibheme khona la. Iqondane neyamamncane indlu yami. Isimoke mesila siyaphumela ngale. Ngizwa ngogogo seqhamuka ngala ngasekhishini. Methi uyavela ziyasha la amashethi amhlophe kuyabhema. Senngithole iy'ndawo zokubhema insango la Sibusiso kwami. Ucathi uNdlovu uyayazi lento. Wena ungazogaba adonsa induku. Sophuma lapho silandelana siyi-queue sibaleka-ke sesijaha u-7 kuya esikoleni. Hhayi sihambe kanjalo mese ngibuya mina ngisenkingeni kugogo. Sabe ngisho nanokungena-ke endlini ngapha ugogo ngiyamazi uyayishumisa induku nje uyayidedela akathumeleli. Uyayibambela yena mathupha. Endaphi nje yabo gcine sengiphuza ngiyabhema yabo leyo nto sengi-addicted kulezi zinto yabo. Gcine nje nasekhaya sebeyazi ukuthi hhayi loyo ngoLwesihlanu uyoze abuye ngeSonto loyo yayibona leyo nto. Yeah. Sengiphuza nje serious. Ukuqeda kwami nje u5 lapha esekusile ngangivese sengi-addicted ekubhemeni yabo. Sengibhema ngiphuza yayibona leyo nto. Ngiyofunda u6 eNkosinathi. Hawu senginje umuntu hhayi obhemayo ophuza nje owaziwayo ingane. Ngoba ngitshela ukuthi singaze nganevidiyo engaba nayo engangiyenzelwe engayishaya wolo emgaqweni. Kuphuzwa khona. Shuthi bekunokukhishwa iy'pikha kushaywa yabo amabhadu khona la. Yeah. Lezi moto shuthi ey'lokhu ey'dlula laphana shuthi ziyapaka ziyavidolayiza zibona lo mfana lo odakiwe kuthiwa akabhengi kanje lo mfana lo. Kanti kusuke sekuhambiselana nale mgunyo yakhona lapha bese kufike nanemgunyo yayibona leyo nto. Umuntu usenokwenza ama-movement naye angawazi ukuthi hayibo sungaze udanse ugcine wenze kanje kuze kusho impela nje ubhekile. Yabo nje mfethu kube khona ama-techniques nje esiwenzayo nje eswenziswa izona lezi zinto zama-drugs. Yabo nje mina umgwinyo bengidansa ngaze kusemnyango. Angilali futhi mhlampe for 4 days. Yabo ngidlana nalento ngitshela ukuthi kwakusekunomunye umngane wami ebengenayo kuthiwa uMthinai. Sathenga ilokhuzana le-Smirnoff ilitha. Hayibo ilitha le-Smirnoff. Yeah. Sayifaka amaphilisi lawa awu4 aba ngaphakathi. Ngitshela ukuthi leyo litha leyo yahlala 2 days. Ayiqedeki. Siphuza ngey'valo ngishaya kwakhe isipho. Hhayi ngiyakutshela kuba mnandi kuwena nje mfethu ushiselwe igazi yabo nje performance yakho ngisho ukuhamba nje uba ney'tebhu oba nazo nje mfethu yayibona leyo nto. Noku-actor nje kwakho kube nobukhomikana nje obukhona
yabo, futhi okuchazayo kwabanye, yabo leyo nto. Udakwembamba. Utawe le nto mfethu. Abantu bayabuza ukuthi hayibo kusayile yalithenga izolo ngithi mina phela asiphuthumi nje siza kahle ngobunono yayibona. Muthi equnga esivaleni. Hawu ngitshela ukuthi mfethu yabo leya nto mfethu umuntu uzenzile izinto bhuti hayibo. Ukubhema wami-ke i-drugs leli ihungu. Ngiyibhema kanjani? Ngithole umsebenzi ePhoenix ngisebenza esitolo eChatmart yabo leyo. Ngisebenza ngemuva kodwa e-receiving la kureceive khona impahla yabo leyo nto. Njengoba ngisebenza la shuthi mekufika ama-suppliers elethe stock kunabantu abawu-2 la abasayina lawo mafomu ulokhuzana uPrakash nelentombazane le u-Ali. Mase kuba yimina-ke noJoe. Mina ngiphekhani istock uJoe udle ngo-highest ungithathela ngo-highest akubeke lapha. Laba mekufika mhlawumbe umerchandiser waka Premier bayasayina kanjalo ukuthi hayi impahla iphelele kanjalo yabo leyo. Invoice masiyangena iyangaphakathi isiya kwi-manager manje uyogcwalisela ukuthi kubuke ukuthi hayi ngempela le mpahla ifike iphelele nama-dates akhona expire yonke leyo nto. Ngiqashile la njengoba ngila ePhoenix ngiqashe kephi eZolisha. Ngiyaphuza-ke mina utshwala mewolesihlanu ngiyahlala ngiphansi lapha khona indawo engiqashe kuyona bese kune-tavern ekhona engithenga kuyona ubhiya. Shuthi ngathi nje ngihleli kunabanye abafethu abakhona nje khona la. Ngizwe iphunga lani lengidi. Ngithi mengithi nje ngathi yilo mnyango la eceleni kwami la kubhenywa khona lena. Hawu mengiyabuka ufethu vese nginokumazi ngimthengele ngisho ugwayi yabo. Ngoba yena ngasho ukuthi uMashalela bengasebenzi ngakhona la. Bewucela kumina ugwayi. Hayi nginokhe khona ngizwe iphunga lengidi ngiphuza utshwala. Menginokhe bayabhema laba babhema ingidi. Hawu nama lento ngiyayazi angithuki ngayo. Yabo ngake ngayidayisa ngisho ukuyidayisa. Hayi ngicela ukuthi uphule la mabafethu ngane ngipha amalontsha awu-2. Yona lento itholakala lapho khona la. Bathi hayi besikhululeke ubale lo hawu singaphuthuma mfethu yabo. Bethi kumina-ke u-R20 lento yabo. Singakuthengela. Mina hawu bafethu ngabe ngisizile yazi phela mase ngishaya yona ngeke ngisaphuza lutshwala ngabe tane ngihambe ngiyolala straight. Hayi hamba omunye wabo ngimnikeze malini u-R50. Njengoba ngimnikeze u-R50 ngithe angithengele 2. Kanti lento bethi iyo-R15 iyodwa yabo. Shuthi uzothenga lo-2 asale lo-20. Lo-20 uzothengani ama-capsule awu-2 awu-10 ama-capsule lawa ehunga. Abuye mfethu wanginikeza-ke le ngidi yami ngikugrayinde ngishaye. Bona kanti mina ngibona ukuthi njengoba la bayafaka ikhephu bayise bayigoqa ngensango yabo leyo nto. Ngitshela ukuthi mina insango le ngicela ukuthi uphule nje ukuthi ngidawuna le ngidi isingishayile ngiyathi ngidizi manje ngishayisa kabili. Anginike mfethu sengidawuna ngitshela ukuthi insango ngoba ngizwe iphunga lensango. Ngishaya ngizwe ngathi kuyanyukela nje ukuba gufti la. Ngimbuyisele. Yabo njengoba ngishaya ngisazophinde ngishaye vele. Hayi ugcina ngokungena lento abangitsheli labafethu ukuthi hayibo yazi la nje bese kushayisa lento khona ihunga kahle kahle la sivuvuzelile yayibona leyo nto. Baze bangitshela mhlawumbe emva kwesonto ngi-off wena mfethu ngizwa nje umzimba ngendlela utubeke ngayo ukuthi hayi ngeke mfethu. Nguthenga ubhiya hayi ushaya eceleni bo. Hayi uwenze lento yenzayo ngisho insango lengijwayele ukuyibhema hayi ngathi kuphambana izinto-ke manje hayi mhlawumbe yazi mase ngishaya ingidi ngizoba right. Ngimthume lo mfethu hayi mfethu ungithengela kanje kanje. Hayi yena ngempela afika ngithengela kuyo. Kanti inkinga ingala kule nsango le abasuke beyigoqa bona. Ivuvuzelwe ihunga. Yazi ngashaya yona hayibo ngezwe ukuthi hayibo mfethu. Bafethu yazi phela njengoba ngisho ukuthi nginenkinga umzimba awuvumi. Nali-ke igabha yaselinyazi emva kwalolu uphule elingishayisa wona.
Yini yaphela lensango yini nisanganhlobo nensango senidle o-cheese laba noma yini? Hhayi bathi hhayi mfethu isibuya ukahle wena bethi eyi wena ungayitshela ukuthi insango le kuthakathiwe lapha. Hhayi bo mfethu kuthakathiwe la. Yazi senginokuzwa nje mengisemsebenzini ukuthi hhayi umzimba uyatubeka nje mfethu sekunezinto ekufanele ngiqale ngiy'thole before ngisebenze hhayi asho umthu wathi hhayi Sibungu njengoba usuke ungithumile nje mfethu lezi zinto zo-15 wena unginikeza u-50 rand u-20 lo sengama-cap out yabo. Uyawubona sibhema nensango thina kahle kahle ingidi asigxilile kuyona. Sibheme ihunga kahle kahle thina sigoqa like insango uyayibona leyona. Mina ney'faki bafethu ngibhemise ihunga into esengagqoloza kanje ukuyibhema ngisho nangaselokishini eyi bangay'tsheli ukuthi ngibhema ihunga. Bathi hhayi yona bethi yabo nje ubusukuzwa nje ukuthi before you can do anything kufunale uqale ngayo iyona. Hhayi emsebenzini ngiye ngisebenza kanjalo yabo. Ngisebenza kanjalo bengishaya nge-leave emsebenzini. Mebengishaya nge-leave emsebenzini ngihlale kwi-leave yami yalo 3 weeks kamnandi ngibuyele emsebenzini. Hhayi mengibuyela emsebenzini kube nosicici nje sokuthi ngimiswe kuthiwa hhayi mfethu kunamafoni afuna siwagcwalise kanjani mfethu phela bekade ngi-leave uyayibona leyona. Hhayi bengihlalise-ke la elokhuzaneni la sibeka khona iy'mpahla. Mengihleli la abantu sebengenile ngaphakathi esitolo bayasebenza yabo. Uze ushaye u-9 ushaye u-10 hayibo. Kuze kufike imeneja. Mekufika imeneja kade kuvale bala ngaphambili uBragash lo engiba naye ngemuva ngale receiving mekufika ulokhuzana le imeneja le yala esitolo Bragash akhulume nalo. Mebekhuluma nalo kube khona ifomu abalilethayo kumina. Mebeliletha le fomu le kuthiwa hhayi mfethu uyaxoshwa la emsebenzini kanje kanje. Hawu kanjani bafethu? So hhayi mfethu abantu sebefaka i-staff esisha wena we're just the old staff sesishintshe i-staff manje. Hawu kanjalo nje mfethu kuthiwa nali ifomu. Hhayi ngithi mengiyalibuka leli fomu hhayi leli fomu leli ngibedane ngilithathe ngihambe nalo. Mengifika endlini yami ngicabange ngizoyenzenjani. Ngitshele nalabantu engihlala nabo lapho engiqashwe ukuthi yazi nginenkinga ka-1 no-2. Senginikezwe nanefomu kade ngikwi-leave ningibonile ngihleli for 3 weeks sengiyabuyela-ke emsebenzini the day kufanele ngibuyele ngalo hhayi bangisayinisa leli fomu bayangixosha. Bathi I'm a old staff sekushintshe staff manje kufakiwe abantu abasha. Hhayi kuthiwa hhayi ngeke Sibu mfethu wena la bantu ufuna lihambe uyobabopha yabo. Ngeke mfethu ngedane uxoshelwe nje into engekho emsebenzini uyayibona leyona. Lento ngiyithathele phezulu nami yabo. Ngihambe ngiye ka-Scorpion. Ka-Scorpion mengifika khona ngibachazele ngalolu daba uyayibona leyona. Ukuthi hhayi bo yazi ngixoshiwe emsebenzini kanje kanje without mhlampe u-wrong no-1 no-2 noma mhlampe khona ama-warning enginawo uyayibona leyo nto. Yeah. Hhayi ngilishiya-ke leli fomu khona la ka-Scorpion. Njengoba ngilishiya bathi basazongifonela basafuna ukusesha kahle ngalesi sitolo lesi. Le sitolo u-Chatmart yabo. Labo Chatmart abasha nje bebethanda ukuvula kule minyaka. Sise-Phoenix. Hhayi ngihlale-ke ngilinde sengihlele ekhaya sengihleli la ekotishini manje angisasebenzi ngi-affect-eke nale nto leli drugs leli. Selingene ngale ndlela ukuthi sengiyaliqalekela mfethu yabo. Hhayi la bafethu benze ngale ndlela abenza ngami engibathuma benze shayi. Ngiyabatshela nje besihleli la ukuthi bafethu yazi umsebenzi sengixoshiwe. Futhi ukuxoshwa kwami akuna-warning akuna bad record nje ebenginayo yabo. Angazi nje ithini lento ekhaya ngoba manje bona bazi ukuthi ngiyasebenza.
Hhayi mengifona ekhaya ngifonela uHlungu, ubiyona namba ebengiyazi ngisho nangekhanda-ke yamamkhulu. Menginenkinga nje bengithinta yena. Ngimtshele ukuthi mamkhulu hhayi bo, yazi sekuno-2 days ngihleli phansi la ngixoshiwe emsebenzini kanjani. Athi hhayi bo, akuwena kuphela sonke le-staff wakuvuka naso khona la eNanda naso sidilithiwe sikhona. Ngisho uSontulu wakini naye, uSontulu uhleli nje lawo la, naye wabuya kwi-leave nje, hawu zazi imdumele, hawu. Hhayi ngithi mina hhayi okay ngizozama ukuvela lapha ekhaya mhlampe ngoLwesine kanje ngisazama ukuqondanisa iy'nsuku zami nami zokuthi ngibe right. Bathi hhayi okay ufike nje, hhayi kona leyo nto isiyenzakale kwabantu abaningi la ubugibela nabo usebenza nabo. Abasebenzi nontando phezulu lapha hhayi bahleli, hawu. Hhayi okay mamkhulu, hhayi ngizofika lapho ngoLwesihlanu. Ngivale ucingo ngihlale phansi, hhayi batshele nala futhi yazi bafethu akumina kuphela le nto ngathi senze nje sonke besiyi-old staff laphana sixoshiwe. Ngisho akade kwama-till point lapho ngathi nabo baxoshiwe, yayibona. Hhayi nakhu phela manje sekufanele ngibuyele ekhaya sengingenwe yini ihhunga. Ugogo ngiyamazi akayifuni ihhunga kanti ugogo ngibona ngingena nje ekhaya mekukhona izinto wrong kumina angazi kanjani sheshe angibambe, yabo. Ngathi ngifika ngibafica ngempela nangu uSontulu uhleli akasebenzi. Hawu Sontulu uthini sisi wami athi hhayi bo wesibuya, ngathi ngibuyela evini nganikezwa ifomu kwathiwa just the old staff siyaxoshwa kanjani nje. Hawu nawe nami nalelo fomu bayasho ngalelo fomu elinjalo impela nje nami. Bethi kuthiwa hhayi sonke nje bekade siqasheke khona lapha ngasekhaya eNanda mhlampe sasiba u-7 sidilithekile nje, yabo, ngaleyo ndlela. Eyi mengifika khona lapha ngihambe kade ngibhemile ngi-right. Ukuhlala ukuhamba kwesikhathi sengishawe u-arosta, yabo. Sekufanele ngithole indlela yokubhema. Ngasekhaya indawo engiyaziyo edayisa leli drugs leli ihhunga bazwana kakhulu nabantu basekhaya, yayibona leyo nto. Ba-close ngale ndlela ewukuthi bayavakashelana, yayibona leyo nto. Umamncane unokubuya aye khona kuleya ntombazane ahlale khona, yabo. Ngiyathumela-ke manje mengifuna le nto ecela bethi uyongithengela ukuthi lapho, yabo. Ngihambe ngiyoyivalela endlini yami ngaleyo ndlela ngishaye, yabo. Hhayi ngigcine ngibamba ugogo athi wesibu udliwa yini egazini? Ngithi naye gogo Ayisilwane ugogo. angidliwa yilutho, athi mosiqamba amanga ngiyakubona khona into ekudlayo kanti futhi ngeke uze ungididise, yabo. Le nsango oyidlayo uyayidla impela, insango ayikwehlisi wena emzimbeni, eyi ayikaze nje ikushaye emzimbeni insango. Yini le oyidlayo? Uthi hhayi gogo yazi angazi ngizothini ngoba manje angidli, asikho esinye isidambiso engidlayo, ngiyidlela nje yona insango. Athi ngeke ngithole-ke ngoba phela zike ziyifikele zona iy'ndaba kumina, uyazi ngihlala lapha kusofa mina angiphumi kodwa konke okungenayo nokuphumayo kula kumina. Hheyi ngithi yazi ugogo Ngithi hhayi okay gogo. Kanti umfana loyo ngilokhu ngimthuma useyaxoxa, uxoxela abanye abafana abangakhona la abasekhaya. Uthi hhayi uS'kuba bafethu angikholwa, hhayi lokhu ebuya e-Phoenix usenokungithuma kaMessi lapho la kudayiswa khona ihhunga. Athi angimthengele amakhepha awu-2 awu-R18 khona. Shuthi uxoxela bani? Uxoxela umfana omunye umfethu owumakhelwane wami khona lapho. Umfana shuthi meyizwa le nto bayaxoxa ngayo kube edane shuthi kubuka i-T_V. Uthi hhayi yazi uS'bu phela ngizwa kuthiwa usethumela usibanibani ayomthengela ukuthi, yabo. Lo mfana wakudala lo usenokumthengela amakhepha awu-2. uS'bu usebheme ihhunga, eyi.
kube nzimana nje kumina. Hayi lento igcina ifikile kugogo ngoba phela ugogo iy'ndaba ziyayizela ke naye ethi akahambi. Uyadilivelwa. Hey, gcina ifikile kuyena ugogo uthi hhayi. Umfana wakho ngeke samsola ngathi khona i-drugs alidlayo yabo. Athi hhayi ngeke yabona-ke lento enisho kumina hhayi ingithusa. Mina ngiyibambele mina nje ukuthi khona into e-wrong kulo ukuthi phela bengingakazi ukuthi udlani. Ngiyambona nje unciphile impela and futhi lento iyamudla emzimbeni. Kuthiwa hhayi usebheme ungaki lapho uthumela lo mfana wakadala lapha ethi awumsendela. Kuthe mengifika nje ngale Daning ugogo wathi ugogo alukho lambamba elingafiki lapha wami. Ngihleli la kusofa mina zizela zona. Awusho-ke uyiqale nini le ungayakho? Hayibo. Ngijoke ngishawa uvalo wabili esathi uzokwazi ugogo. Ethi awuyibheke ukuthi unjani. Angicela uyoyibuka esibukweni lapha ekamereni lami. Mase uyabuya uzongitshela ukuthi wena unje. Ngisho ukuthi hhayi gogo. Ngiyaxolisa gogo wami bayikona khona oku-wrong engikwenzayo. Kodwa-ke mususho kanje, hhayi kufanele ngizame indlela yokuyeka. Kanti musungenza isilima wena ubheme iwunga wena. Yazi le mali olokhu uyicela la kumina o-10 randi, o-8 randi. Bengijwayele ubhema insango. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ucela imali efela ko-20. Hhayi ngeke sibuke. Ngicela nje ngempela ngingaze kuyekelele kude. Ngicela uyiyeke lento oyidlayo mfana wami. Ngoba ngithembele kuwena nje la ekhaya kanti wena mfana omdala. Thama akasekho. Uthini bazokubuka kanjani labafana abakulandelayo? ONduna oluya. Bazothini? Ngiyacela nje lo mqondo mawuthi usuka nawo Phoenix. Ngicela uyiyeke indaba yale wunga. Sekunzima uyiyeka sengino-roast. Ayi. Okay, Sibu. Sine-hour njengamanje. Zikhona yini igeme ugcina usuzenza ngokukhula kwe-addiction egazini lakho? Ugcina usuweba, ugcina ekhaya bekunzima ukweba khona ngoba angikhulanga ngumuntu oweba ekhaya. Yabo leyo nto kube nzima ukweba ekhaya ngoba ngitshela ukuthi uphoqile ukuthi ngize ngibuyele ePhoenix. Ekhaya ngihambe ngumuntu omsulwa nje clean. Ngitshontshe sengiqala sengitshontsha nje sengingaphandle ko-Phoenix. Zikhona mhlawumbe lapho kwafika uyithola umuntu ogaxelayo khona untshontshile ubanjwa abantu zonke lezo impela. No yazi ukuboshwa khona okwafika ekutheni ukuthi uzoboshwa. Okay no. Yazi ngenzelani? Ngenzela ukuthi sibuye for part 2 since ususihlahlele konke ukuqala kwayo yonke lento le ukuthi yenzeke kanjani ihambe kanjani izifike la sesihlangana khona nawe emgaqweni. So ngifuna ubuye for part 2. Uzosenabela ngazo zonke izinto because siyakubona ukuthi ubumntwana osondelene kakhulu nogogo. Ugogo yikho ebekwazi ukushesha kubona makukhona inkinga osunayo noma kunento osuyiqalile. Nesikufisa ukuthi bonke abazali bekwazi ukusheshe bebona izingane zabo uma beqala izinto e-wrong kungaze kube worse. Ngoba kube wavalwa ensangweni kwangeke kufike la kukhona njengamanje. But ke ngicabanga ukuthi uzomela ubuye for part 2 sizokwendlalela abantu ukuthi ke manje ngoba usewungeni usubanjiwe nawe usuthi awusasebenzi ugcina usuyiphilisa kanjani ukuze ukwazi ugcina ubhemile. Ngicathi sekute soyenza eksasa leyo ngoba iphelile i-episode namhlanje. Nina bendlondle noPapa ekhanda amenzi igama lami nguProfessor Ngwamkhize. Mawuqala ukuba ingxenye cindezela usubscribe button ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi kusasa masekhona esinye isiqephu esisiposa izoganqa ezocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobusitholela ke isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke njengamanje sengcincenga.